siqala ngezingena manje ezithi beauty without brains is very dangerous. Hawu kanjani manje kanjani ubuhle bula hayi lo besibonayo. Oh, okay. babukeli bethu bawathumelela ama-video abo ephawula ngalolu daba. Usukuyi-waste ke kodwa mawumuhle kodwa futhi ungabi nangqondo. Yay! Hlupheka kakhulu ngoba umuntu wesifazane uphinde ube muhle kodwa ube muhle ungenangqondo. Why usho njalo? Ngoba khona umuntu wesifazane okumbuka uthi ey waze wamuhle mlinda khuluma. Athi hawu mina khuleka ke ngimuhle kabi mina akekho umuntu odlula kumina mina nje ngimbuka kanye umuntu asondelela kumina. Busithele njengelanga lobuhlobo obubona. Wentiza. Come here, let's advise you. Kubalulekile ukuthi base nichoose abantu besimhane. Yebo ungamchoose umuntu omuhle akunankingi. Kodwa ngingabi kona kuphela. Ngiyakuzwa Nkabi yami. Asingajabulisi ukuthi umuntu upakishile. Kodwa mase sithi indoda mayibe nemali. Ah, la la. Please don't interrupt it, guys, please. Mase sithi indoda mayibe nemali. Bachaza bese bethi Sisithula. no, asifune ukuchazelwa. Nonsense! Antemeli longiso la. Hey, wena yini? Mangekho lutho la. Understand asinandaba ukukhona la. Qonda ukuthini ngalento eshort. Indaba la. Understand ila. Kahle ngimcacisele kahle ngesizulu. Noma phakami impama yakhe ngathi ngihamba namachubla lapha phakathi la kuthi angabi nempethu. Wathi ngibuye futhi ngibekele ngesingisaka. It's important for us as women to understand that as much as beauty is important, beauty has its space, beauty has its areas where it works for us. However, in most instances, this thing called a brain also has to be sharp. Jene ngani yami. Ubuhle bahambisana nengqondo bafezi ngeke. Sikhathele manje. Leye nje itofe go6 nanani phekani ngazo. Yashayeta! Umuntu omuhle umuntu osebenzisa umqondo wakhe ngendlela enhle hayi umuntu ozisakazayo ngoba nakethi muhle. Explain this thing to me. Listen properly. There is no glory in using your private parts to outsource men's pockets. Now, umuntu esifazana omuhle ongenangqondo umfica lokesisini ukubala njalo uyamfica endaweni zobumnandi uyamfica uyatshekisa uhambe iqalaze emisa amahlombe abhekise phezulu efaka amaqhox akanalo ngisho isenti. Ingakho uyibona intombi ihlale zende zishiye ngoba yajaha ubuhle anganaki isimilo angagadi isimilo. Uthola umuntu wesifazane lokuthiwa emumbi but uhlele uhappy uhlele emzini wakhe ngoba wa understand ukuthi ubuhle nobubi abusho ukuthi into ebalekile umqondo. Umuntu wesifazane umbuke ukuthi lo muntu wesifazane bathi akamuhle kodwa azinikeza isikhathi mlinda khuluma mlinda smile uzozwa kumnandi. And that is something that beauty cannot do for you, right? That is something that your brain can be able to do for you. Word of the day. Word of the day. Uma nomqondo iningi into yakhayo kodwa umugijimisa ukuthi usala nobuhle. Bonke abangamfollow uLazaro bawubhubha.